Ngiyabheda mfowethu lento angiyifunayo angiyifuni manje ungibizela amakhamera manje ungibizela amakhamera hayi khuleka hlala phansi ungibizela amakhamera manje mfowethu hayi uthi uyabheda kufanele ukuze amakhamera ungakhulumi kahle nami uhlale phansi ukhulume nami kahle akhulume kunawe ngizakhuluma kunawe angithi wena kumasho ukukhuluma ke nawe okay nangu manje ukhuluma nawe kahle ke manje angithi sasithi masiwumndeni mangimbonisa njengomfowethu cha bekumele ukhulume nami engibize ekhaya usondela kanje kanje njengamanje akala ukhuluma nawe kahle wena uyalwa wena into yabona kuthiwa sekuthi nibuzo lokungakanani ulwa manje ekhuluma kahle still namanje hayi baba Wami into engifunayo ukuthi ubafo amukele ukuthi indawo yakhe ngoba ngakwazi ukuyiphatha lesikhathi namanje angifuni ukuthi aphinde aphathe njengomuntu omdala ekhaya ngoba izinto awumkhiphe ekhaya uthi kahlele ku room lo ngasese ngeke mfowethu ungiyohlala ku room mina wena uhlale ku room angeke hawu ndoda mamkhipha wena umothi aphuma ekhaya wena uyamlahla yena ngcona akakulahla usihlala ekhaya ku room yena cha yini engahlali ku room mina ngiyohlala ku room yini engahlali ku room mina ngihlale manje anikeza khelo wakho 80 ke ngoba nalokho kusokukhulisa umuzi yakho 80 wakho eceleni ke kuma ngokuthiwa ufuna ku room usuthi kwindoda kuphela umfazi nje wendoda yakhe kuphela sizindoda kuphela into ethi uthi behamba uthi yini ethi besuka ekhaya undoda ebaleke ukuthi umfazi unamashende uyashendeza umfazi umfazi akaziphethe kahle ya akaziphethe and futhi wena uyazi wonke impilingane kamfazi mina ngiyambona mangithi ngiyambikela umfowethu ngalolu daba umfazi uthi mina nginamanga so esetshela indoda yakhe ukuthi njalo behambe la ekhaya bangishiya ngoba mina ngiyabacabanisa manje umfazi simshila indoda semshile manje umfowethu sekugcina wazi wayibonela lento le yabahlukanisa khona le ekhambeni labe khona baba ngiyakuzwa uthi indoda lo wayigaba lalo mfolo uvusi uthi manje usiyabuya lapha kini manje ekhaya la nhlala khona usiyabuya manje umfowethu uvusi usebuya ngalokho ukuthi yena uzazi ukuthi imdala kanti wayomdala ngaleso sikhathi manje mina obhekene nezinto la inyaka u10 ngoba ngitshela baba 10 years inyaka u10 imaki njengoba sebuyile kanti yini ukuhlupha yakuhlupha uyahlupha kakhulu ushintsha imithetho uhlukumeza izingane egcekeni uyistakwa yabona nje uphuza notshwala phambi kwezingane uhlupha ngani uhlukumeza uhlupha ngani nje uzobhale nje awusamfuni yini kangawokuba nemfuyo bafu ufuna ukuyithengisa esibayeni uthi into zakhe lezi into zakhe cha emzini wababa sengifuna ukuba ngedwa nje kahle awuyeni bo umbona unjani sengifuna ukuba ngedwa nje ngeke phela kodwa bafethu no sengifuna ukuba ngedwa ngicela mfowethu uthathe izingane zakho uthathe yonke into ungikhulule emzini kababa ngizosala mina ngibona ngenze kanjani leyo ngeke izisebenza ukuthi niwuzalo kahle egcineni niwuzalo phela yebo noma kunjalo siwuzalo kodwa nje bengicela nje ngomoya wesonto lana siyahlukanisa umusa reconcile reunite la kahle ngeke sivumele uhlala mina nezingane ngoba wena izingane wena uhlale e-room wena mina ngihlale e-room wena uzoza endlini enkulu ufike uphelele ekitchen kuphela ngoba kula sizohlangana khona nawe cha ngivumi mina mfowethu le akaya angivumi mina okay wena ufunani angivumi mina uvuma cha mina ngithi hayi umfowethu uma uthi kanjani ngicela ukuthi ephume inxiwa lakhe eyokwakha lazo ngithi uyambona engishiye mina ufuna ungena endlini enkulu engishiye mina nomuzi okushiye nomuzi bukuphi ola lo ngade ezokushiye nomuzi cha umuzi kababa phela ushiye nayo babakhe nje kodwa umthetho uthi akaphume eyokwakha ngaphandle inxiwa lakhe wena umthetho nezingane zakhe nomfazi wakhe wena umthetho awuthi okababa ayigceke yes izindlu zayiwile lezo wayishiya nawe ubona ukuthi ayisepha thatha izindlu zakho ke mfowethu uhambe nazo ushiye igceke kababa ke mina ngizohlala ngakha la hayibo uzothatha kahle kubingelelayo kumabutho kaSema kwindawo ehlatshwa sazo manje sicela usungele abanye ke bathuthile izimbewu kodwa mina ngithi ngisidabene ngalayini AK47 eqobo dulu magazine safayile la Africa okay sesengaphansi kwayo iproject Sivarel's show uhlelo ireconciliation namhlanje ke sila endaweni yase Deep Slots yakhona la iJozi kwamanje amahashahasha suka le nenyithizo emnambithi la eke yasibhalela ke sibanga sokuthi umfowabo uyisiqhaga too much kuningi okwenzakalayo kodwa kahle njengamanje no ngeke ngisichaze ngestory ngoba umfolo ukhona kahle bakhona bobabili but lo akazi lo oyisiqhaga ukuthi ubizo ubani sobona khona la masimlandile cela ukusubscribe nawe ucomment ubushare amandenze comment egcineni ungabe nenkinga efanayo ufuna ukureconcile nomuntu thizeni ungasibhalela is either a family member a colleague or umngane thizeni ufuna ukureconcile because nani nazi sonke siphila nenkinga eziningi ehlukahlukene umuntu ngabantu ke thiza indlela zakhe kuseqiniseko sokungadlala abanye kubane pride abafuna ukubuyisana babanga ukuthi ubani ozoya komunye iqala lo ozoya komunye iqala kube ngathi sekuyena uncenge lo kanti cha ihambi kanjani thiza indlela zakhe ahlangene nayo episode njengamanje abu subscribe lapho ucomment ubu like ubu share
then ngeke sihlasele la danko. Welcome back ngibabuyile ngiyathemba nophuze kahle kamanzi. Naye ke indoda ensizwa ke yasibhalela namhlanje senzolisa udaba lapho. Ngiyathemba njalo ukuthi lapha ukuthi nisubscribe lapho na share na like then bese niyakuzokho no lokhunje kuthiwa yini no comment egcineni ya sizothi idaba lenamba kanjani. Cela hlala nami ngesamukele nangu ubaba la insizwa sibhalele. Ya baba kunjani? Ngiyaphila futhi njani? Sikhona igaba lami uyalazi vele kodwa sengitshela ubukele nomuntu ongazi igama uMabutho ne from Kwene Professional TV njengoba kwasibhalela baba bese acela uMabutho achazele abukele ukuthi igama ubaba ubani. Okay, mina igama lami uSipho Dabuka Mnambithi. Usipho suka leMnambithi njengoba ula eJoseph uthi suka eMnambithi. Yeah, yini. Okay. Ngiyazela babukele umsayipho wasemnambithi uhlala la eGoli ngokuhlala kunodaba olithizeni nje ngazi ngibaba ngibona udaba lakho lapha ngithiwa ngazo wena kunomfowethu wena oyisiqhwaganyani nani kodwa sicela ungithi uthi fahla ndababukele because lapha ku-email ulithe fahla kancane yabo ya sicela uchaze ukuthi ibhoding kubalele ku-TV khona ningisiza ngoba nginenkinga la ngomfowethu wabhunguka wahamba iminyaka cishe siyela ku 10 years loyo wabhunguka kunesimo ayesibalekele ekhaya ukusho ukuthi wayethathile eganiwe wagana unkosikazi wakhona wayenothando lomuntu oyedwa nje azuthi mayinelisa indoda yakhe kuphelela kanandaba nabanye abantu uthi ubhuti lo wayeganiwe nisahlala naye ebaleni sihlala naye unkosikazi lona uhlala nani ebaleni umfowethu omdala lo umfowethu omdala uhlala nonkosikazi ebaleni nje uhlala nonkosikazi uthi awuphindi lapho uthi unkosikazi wayenjani umuntu onothando lomuntu oyedwa engenandaba nomunye umuntu azuthi mayinelisa indoda yakhe kwanele akanandaba nomndeni okushuthi yena ngokomshado wabo ngokumshado wakhe nendoda yakhe kodwa uhlala nani umndeni nje kufana ukuthi wawungasizakala ngalutho kulowo mshado kangawokuba nomfowethu wayethi mangekho esemsebenzini mangimbona enza izinto engekho emthethweni engasihlonile mangithi ngiyambikela umfowethu ngalolo daba umfowethu athatha iside lomfazi wakhe akhetha ukuduba ikhaya yakhe umfazi wathi ngcono khanjwa ngoba umfowethu omncane ngathi unomona nomshado wethu so ingakho ngibhalele ku-TV ukuthi ningisiza ngoba umfowethu sebuyile manje uhlukene nomfazi wakhe ngalezi zinto ayemsusele zona la ezenza ebona ukuthi mina ngiyazibona ubani wayenza izinto ezibhedayo unkosikazi wayenza izinto ezibhedayo manje kusho ukuthi nawe segcina waze wazibonela la behlala khona ima-ke baba nithi nina umfweni ubhuti umdala wathatha umfazi angithi wamletha ekhaya njengoba ethatha umfazi wamletha ekhaya njengoba esekhaya umfazi akasusizo lalutho nje kodwa umfazi kodwa akasusizo kwindoda kuphela umfazi nje wendoda yakhe kuphela usiza indoda kuphela into ethi uthi behamba uthi yini ethi besuka ekhaya indoda ebaleke ukuthi umfazi unamashende uyashendeza umfazi umfazi akaziphethe kahle akaziphethe and futhi wena uyazi wonke impilingane kamfazi mina ngiyambona mangithi ngiyambikela umfowethu ngalolu daba umfazi uthi mina nginamanga so wayesetshela indoda yakhe ukuthi njalo behambe la ekhaya bangishiye ngoba mina ngiyabaxabanisa manje umfazi simshile indoda semshile manje umfowethu segcina waze wayibonela lento le ngabahlukanisa khona le ekhambeni labe khona baba ngiyakuzwa uthi indoda lo wayigaba lalo mfolo uvusi uthi manje usiyabuya lapha kini manje ekhaya la nihlala khona usiyabuya manje umfowethu uvusi sebuya ngalokho ukuthi yena uzazi ukuthi imdala kanti wayemdala ngaleso sikhathi manje mina obhekene nezinto la inyaka u10 ngoba ngitshela baba 10 years inyaka u10 imaki njengoba sebuyile kanti yini yakuhlupha uyahlupha kakhulu ushintsha imithetho uhlukumeza izingane egcekeni uyistakwa yabona nje uphuza notshwala phambi kwezingane uhlupha ngani uhlupha ngani nje uzobhale nje awusamfuni yini kangawokuba nemfuyo bafu ufuna ukuyithengisa esibayeni uthi into zakhe lezi ngoba uyena omdala kanti mina le mfuyo lena ubaba noma bafa bashiya inkomo eyodwa esithole le nkomo yazala lezi inkomo sezikhona manje yena zonke inkomo izala kanjani vele izala ngonyaka noma izala ngonyaka kwakuyile ijezi ezala njalo ngonyaka so ubuya inkomo seziningi egcekeni nalezi ezizalwa yosezela usethena zinkomo zakhe lezi ngoba uyena omdala ufuna ukudayisa sefuna ukuyidayisa nento afuna ukuyithengisela wona ufuna ukuphuza utshwala ima akasebenzi uyasebenza akasebenzi akasebenzi ingane unazo kodwa ngathi zahamba nonkosikazi
Yena nje uye nje somtshungu ubetha ubani useyiwani. Nguye nje. Cabanga ukuthi igoli limshayile. Manje ke isimo aziphethe ngaso lana ngihambisana naso ngoba nezingane sizeyicabanga ukuhamba manje ke ziyohlala kweminye imizi. Wena unazo ingane? Nazo mina. Uhlupha nezakho? Uhlupha nezakho. Kwasani? Manje ke zithi ubaba omdala inkinga ziyamhlonela. Umfazi wena unayo? Nginaye mina umfazi. Ukuhlala kuphi umfazi? Uhlala kubo kodwa ngilobolile asikakashada. Anikakaqedi. Yeah. Ngosenza umshado bese ngokugcwele ekhaya. Yeah. Uza ngokuvakasha. Uza ngokuvakasha. Ingane zakho nomfazi? Yeah, ezami nomfazi ziyi-2. Hayi babukele nalezi udaba lihamba kanjani? Kunensizwa uhlupho la but ikhona ngale emotweni sifike nayo. Asazi ukuthi nathi sizohlupha yini masiletha la noma izoba inkinga or kanjani asazi sobona khona. Baba, yini obufisa yenzakala kahle kahle? Njoba simlandile umfowethu. Kahle umfowethu mayefika la. Sibuyisane naye azi ukuthi uthatha yiphi indawo ngoba le ndawo ayekuyo ngaleso sikhathi. Akakwazanga ukuyihlonipha. Yeah. So mina njengomuntu obebheka ikhaya sonke lesikhathi. Yima njengoba bephumile yena. Bephume ehleliphi emzini or bekade ehleliphi la ekhona. Wahamba nje obhunguka wayegoli ngicabanga babehlala emqashweni. Ngoba becabanga ukuthi bafuna ukuphila i-soft life. La khona bengaziwa umuntu. Asimthole khona la emahashasheni e-Deep Sloot la. That's why sizo la Deep Sloot ke suka le Mnambithi. Nawe. Simthole khona la Deep. Babukela lezi zidaba lihamba kanjani? Ngiyabonga ke ukuthi nimthole saphila. Noko ngisho kakhulu umthole saphila. Okay, asizomlanda. Kungekho futhi nokumhlupha egazini. Umuntu onjani uyalo noma akalo uyakhulumiseka naye. Yena maye ngathintile ngapha right. Yeah, mayithintile inkinga. Futhi nami ngangishaya phela lapha. Hayi, kumele vele nimqaphe ngoba uzonithwala isiguqa nje uzombona. Isiguqa uyangithusa phela masho kanjalo phela isiguqa. Yeah, isiguqa. Siyangithusa phela lapha. Okay, ababukeli cela nibe niphuza amanzi kancane zama ukulanda le nsizwa edilelayo la. Lezwe kuthiwa uyisiguqa uyashaya umuntu lokho. Mina sengiyamsaba kodwa ke hayi ngizothuma ibandla lemlandi team yami imlandi la ngoba mangimlandi ngedwa ngafa nokufa. Angisazi konami nje akangizwe izongithatha ngilahlelele. Hayi team yami phela ayizomlanda khulileka. Izomkhalima down yeah. Bese umkinyanke kancane phela lo moya izofika la sedampile. Kodwa ngingamlimazi phela igazi lami. Angeke simlabise ngeke simlimaze. Babukeli ithi yami izomlanda nje manje. Phuza amanzi kancane nje ungayindawo. 2 minutes inyana so bese sibuyile naye. Sesikhuluma udaba lapho sithi uhamba kanjani. Subscribe lapho Danko. Khamba kanjani la? Yini ba? Sorry man ukuphazamisa endleleni. Yazi ufuna indaba zokubhetha nami la wenzani uyakembula yini top bet? Ngiyakembula mfowethu naka ngiyakembula ngiyazama mfowethu kodwa ngathi kuyawineka mfowethu. Okay. Angifuthe zobhetha ngelinye ilanga igama ngomabutho ngisuka ku-Pregnant TV ngizocela ukukhuluma nawe kancane nje yabo. Usuka mfowethu? Pregnant TV. Hayi asilo abazokhuluma nawe kahle ngesihle. Yebo mfowethu cha ngilalele mfowethu. Ngicela size ngapha kuba la ngisemoto lana kubhizi lana kunabantu kuyaphithizela lapho. Yini mfowethu? Hayi phela akusinto into Phela mfowethu ungangibambi kunzi kwenze njani? Hallo, unamacala ba. Cha nginamacala mfowethu kwenze njani? Hayi awekho amacala ungabe amacala awekho yonke into right. Hayi khuluma mfowethu. Asiye ngale hayi kahle nje yabona kunomuntu osibhalela indaba manje ufisa ukuxhumana nawe ngezinto ezithile yabo. Ubani yena lo mfowethu onibhalelile? Hayi umuntu nje simple nje icela ukuthi like simvashile siyombona khona ngeke ube nenkinga yabo. Owaphi lo muntu? Hayi khuleka azombona vese ukhona vele ngicela simvashele kancane zombona. Ngicela ukumbona mfowethu. Okay asambe Ngiyamthusa. asambe semotweni asambe semotweni. Ngiyamthusa mfowethu hayi. Imoto nathi. Nami ngiyiphumela nje la mfowethu bengizobheja nje lana mfowethu. Yeah. Khuleka. Hayi akusinto engathi inkinga nyana. Yeah. Okay nje ukuthi bese samvashe siyombona kuphela. Owaphi lo mfowethu? Angimazi yena kwazi mina angimazi. Uthi angazi mina. Yeah, yena yakwazi. Hayi nawe uzokhuluma kuphela nawe. Hayi ukuthi lapha khona kuliwayo cha kuliwe.
mfowethu. Ya wena uyalo ngiyakuzwa nje ngathi unohlala. Angibi mfowethu, angibi. Ukahle. Hayi ngikahle nje mfowethu, angibi. Hayi imoto inanza lapha ya. Ukhona lapha emotweni? Hayi akekho emotweni yena uSamuel ngapha. Yimi mhlobo bezolanda wena la. Oh okay. Ya yimi bezolanda yena uSamuel ngapha. Cha uyazi sengithukile. Kuphila impilo yokubheja la wenza noma uyasebenza. Mfowethu mina ngumuntu nje ophantayo, ngiyayiphanteka. Namanje nje ama-team lana nje impela iy'namba lezi sengenile iy'namba eziwu-3. Oye unenhlanhla yokubamba. Hayi nginenhlanhla mfowethu, hayi inhlanhla ikhona impela. Hayi ukubamba ngiyabamba impela. ngicela ungene ngapha ngizokuvulela imoto ungene. Hey kodwa mfowethu ungene nje emontweni abantu angabazi. Akhululeka. Usuka phona mfowethu ekhaya? Hayi ngisuka. Okay, welcome back ke babukela. Ngiyathemba naphuze kahle kamanzi futhi ayisamela sasabuya nayo kwinsizwa la. Oh manini ngiyathemba ukuthi nisubscribe lapho. Na share na like nzo comment egcineni mase nizwe ukuthi episode ihamba kanjani, ubani wrong ubani right or yeah ngizwe uvo lweni. Akahlala nami ke nje ama samukela nayo insizwa la. Kahlahle usingaye. Nangalo ngafuthi usingaye. Sobona ukuthi ubani usingaye mayiphela. Baba kunjani? Ngiyaphila futhi kunjani? Asiyaphila igama uMabutho. Ngiyaphila. Akathebe mina ngisuka phansi kwa project nathi CV reality show. Yes, igama ubaba bani? Ayi mina futhi nguvusi mina igama. Oh Vusi. Yebo okay. Sinsizwa le ngapha uyayazi. Ngiyayazi umfowethu lo. Oh umfowethu lo ngapha. Hayi. Oh. Umfowethu ke okasibhalela la kuno double thizeni akafisa ukuxhumana nakhuluma nalo nawe yabo. Sikamuzwa ukuthi mhlawumbe ungamuphi indlela umlaleli ukuthi ufisa uzothini kuwe. Yebo hayi bengingafisa ukuzwa ngoba nami ngiyamanga ngithukile nje ngempela mangabe sekuthiwa ngibizele endaweni kanje kuthiwa angizokhuluma la. Angazi ukuthi angizokhuluma ini. Kodwa ke ngicela ukuthi ke ngizwe kuyele njengoba uyithula nje yabo. Ja uzokhuluma phela umlomo ishopo lokuziphungela uzokhuluma nababa. Sipho. Na insizwa yakini la nawe ebhodi. Ayitshela ukuthi kungani silapha namhlanje naye sibone lapha namhlanje. Ngoba isuka kude lensizwa. Njengoba size awuma ngaye nje mshaya manje ukuthi utholakale kanjani la. Why or yazi uhlala la. Ngizothi umuntu obazi ngoba ngamtshela mina ukuthi hayi. Kodwa akaza eze, wazi wamtshela nje igama. Akazange ifika webone le ngihlala khona yabona. Oh, hayi. Kusekuze kuthola thina kuqala. Ngangifisa ukuthi efike. Kodwa manje elokhu ethi ubhizi. Hayi ke ngoba sizokwathola thina kuqala safika naye ke kusho lo daba afisa ukukhuluma nawe ngalo kusho ukuthi li serious baba. Wena Msapho akukhuluma naye ubhodi la umthetho kungane umhlasele namhlanje kanye nathi. Ngiqale ngibonge nje ukuthi ngikwazile ukukhamba nabuya naye. Yeah. Bafa ngijabula ukubona usaphila. Yebo mfowethu. Nginokho ngiyibuza yonke leminyaka ukuthi ukuphi, ngabe uright, ngabe uyajabula nala ukhona. Yebo hayi ngijabule mfowethu. Yeah baba. Ngitshele nje ukuthi njengoba ngibhalele ku-TV. Inkinga iyodwa. Le ndlela le oke wangifonela ubuya ngayo lapha emakhaya. Nokuthi uyabuya ububuye eGoli ushiphe izinto ngana. Yeah. Mase ngiyibuza nje unkosikazi kahle kahle. Unkosikazi. Hayi unkosikazi cha usesejika semakhaya kahle akukho kuthini. Kodwa into yami naye hayi ayisaqondile. Ngeke ngikhuluma manga mfowethu. Manje umbuzo wami wodwa ubuya kanjani nomuntu owaziyo kahle ukuthi uyena wasixabanisa mina nawe siwuzalo wasixabanisa wasihlukanisa phakathi. Manje wena ngoba usufuna ukubuya nalowo muntu emagcekeni obaba. Mana mfowethu ngicela ukubuza nje ukuthi njengoba ubhalele kwa-TV ubhalele lokho na? Ngibhalele lokho ukuthi wena usuyabuya and leli viki eli-1 oke wafika wahlala ekhaya. Ubonile indlela obuwenza ngayo izinto lapha ukuthi usenalo umqondo ukuthi wena umuntu omdala. Manake mfowethu manake ungaphamisa umoya. Manje mawukubona lokho usho ukuthi kuyisixazululo awukhona ukuthi wena ukhulume nami. Isixazululo sibona ukuthi ubiza abakwa-TV mfowethu. Angithi mfowethu yimi engimdala lapha. Yimi engimdala kumele kube yimi engishoyo ukuthi cha mfowethu kuzokwenzeka kanje. Not wena ukuthi uvela uthathele inqumo. Noma ngabe uyabona ukuthi khona le nginephutha khona ngoba kubuye kuphuze kwesisikhathi mfowethu wabona. Kodwa umuntu mangabe sebusile utshwala ukukhulume naye. Nothi uthathele wena inqumo yabo.
cha bafo awuchaza ukuthini mawuthi yonke into esekhaya yakho ubala inkomo ubala Cha mfowethu okwami vele zonke izinto esekhaya zami ubaba zonke lezi zinto washiya kimi yonke leminyaka ungekho bigatoba yonke le ibigatoba ne mfowethu ungazokhuluma lokho naye ngihlala phansi ungazokhuluma lokho mfowethu ezami zonke lezi yazinto lezi ngoba wena wahamba la ekhaya inkomo yayiseyodwa iyodwa kuphi ngoba inkomo lezi ubaba wathi ehambe emhlabeni ubaba wevele eseshila ukuthi hayi mntanami zonke lezi inkomo lezi noma ngabe ziyazala kuzobe zakho kodwa wena wakushintsha lokho wena uyingane laphana awukwazi ukuthi ukhulume noma yimi njengomuntu omdala ekhaya ophethe okumele kube yimi okhuluma kanje sobabili sizingane umehluko ukuthi wena umdala uyingane endala hayi mfowethu hayi ngoba wenza iphutha leyo lenzile futhi indawo yakho mfowethu kulonke lokho okwenzayo hayi bafuna ngicela ukubuza mina wena yini yakhambisa kanje ngoba masubuya manje subuya sushaya umthetho yini yangihambisa hawu kanti umuntu mayihambile ekhaya ngisuke ngiyofuna amatoho wamtshela uba futhi ufuna amatoho uyazi ngangihambile ngiyofuna amatoho wena ngithi uhlala nomfazi kini ekhaya lini uhlala nomfazi angithi yebo wathi right wahlala nomfazi uthubafu la wena njengoba umfazi bebhekela wena kuphela ekhotha uthi yena uze emzini la kumele anakekele umuzi kunakele yonke into bese nakekele wena kuphela and kuyiqiniso kangakanani lokho hayi kuyiphutha mfowethu lokho akunjalo ba kuyiphutha hayi kuyiphutha mfowethu lokho kuyiphutha lo muntu uhamba ekhaya iminyaka ewu10 hayi mfowethu ngeke uthi ngifuna amatoho 10 years ufuna amatoho wazobuya manje ngo-October wafike nje wahlala iviki eli-1 wazibuyisa nje mana-ke mfowethu manje njengoba ungibizile nje ungibizele lokho imona singafuna amatoho 10 years ungabuye ekhaya ufuna amatoho 10 years bengiyofuna amatoho mfowethu mangabe amatoho engatholakala eGoli-ke uma ufuna amatoho uhamba nomfazi angithi umfazi wami phela ukuba ufuka veze enye into angafuni ukunitshela yona ubaba ukuthi uyazi ukuthi umfazi wakhe hayi mfowethu uyabheda mfowethu wabona ukuthi ngimthatha njengesifuleki mangimtshela izenzo nje cha mfowethu ngeke uphathelwe amuzi yimi osazophatha yimi inhloko yalo amuzi ngimdala wena njengoba ungekho 10 years bubusa umuzi uhamba kanjani nje buphetheke kanjani nje usufuna ukushintsha manje ufika nje usufuna ukuphatha ngangihamba ngoba ngizobuya ngangiyozama amatoho eGoli ngazi ukuthi mangabe kukhona lekuphande yakhona ngazi ukuthi ngiyabuya ngizovusa umuzi uhamba ngoba uthi uzobuya yebo ngangizobuya vele ngangeke ngihambile awuxhumani nanaye ekhaya awumbuzi nokubuza lo muntu uyiningi izinto ngalahlekelwa ifoni ngangizoxhumana kanjani naye ngoba ngalahlekelwa ifoni angingasebenzi ngangizokwenza kanjani hayi ziningi izinto zenzeke ngekho ekhaya lo muntu usufuna ngobe sebuya manje nakhona ubezobheka ukuthi ikhaya lisekhona uyabuka ukuthi izinto sezikhona hayi uyabheda manje ungibizela amakhamera manje ungibizela amakhamera manje mfowethu hayi uthi uyabheda kufanele kuze amakhamera ungakhulumi kahle nami uhlale phansi ukhulume nami kahle akukhulumeki nawe angithi wena kumanje ukhuluma nawe okay nangikwema ukhuluma nawe kahle ke manje angithi sasithi masiwumndeni mangimbonisa njengomfowethu cha bekumele ukhulume nami engibize ekhawuntini usondela kanje njengamanje akali ukhuluma nawe kahle wena uyalwa wena into yabona kuthiwa sekuthi nibuzo lokungakanani ulwa manje ekhuluma kahle still namanje hayi baba Ngoba into engifunayo ukuthi ubafo amukele ukuthi indawo yakhe ngoba ngakwazi ukuyiphatha lesikhathi namanje angifuni ukuthi aphinde aphathe njengomuntu omdala ekhaya ngoba izinto zizokonakala njengoba bengekho izinto sasera kumanje baba njengoba ungekho izinto ungithi ufice zime ngomumo zi-right wena sifike ubaba vele wayishiye zi-right vele ubaba zazingazange nangesikhathi sesekhona ekhaya wathi nangesikhathi esesekhona ekhaya wathi ngoba le nkomo yodi ibekelweni ngoba ngabe iyathengiswa lena okay ima ubaba la kuyaphatha ukuthi wena wafika uhlukumeza nengane emndenini hayi lutho ukhuluma iphutha ingane asahlasekile kahle since kubuye wena ingane asahlasekile kahle uhlukumeza ingane ufudasa zonke izinto baba nama okay thina sihambile usebenza akakasebenzi namanje lapha ekhaya cha mfowethu akuzokhuluma manga ngumuntu nje ophila ngokuhereza yayiherezela okay anginike ngoba amatoho angiwatholi ubuyiswe yini ekhaya ke after 10 years yini lekubuyisa ekhaya okay usubuyile ekhaya okay aqala ukuphendula lo mbuzo ubuyiswe yini ekhaya cha mfowethu mangabe phela ubuyile ekhaya usukulikhumbula ikhaya yabona hawu kahle wena usukulikhumbula usuyolibheka ukhumbula ukuyoshintsha yonke into kuyolwa angilwa ngifike nje ngibe umuntu nje yonke leminyaka bekhohliwe ngisho ukhohliwe ikhaya khani ukhumbula after 10 years okay nje ubusubuyile ke uphi kumama uzohamba nomama cha umama cha wathi ngeke
ekhoneni ukuthi ebuye la emakhaya. Uphi njengamanje nisabambisene nisathandana Hayi ngeke ngisho ukuthi sithathandana sekuyilokho nje. yini lokho nje Cha sekuyilokho nje akusekho kutheni ukuthi lolu thando njengoba sasiqala akusekho kutheni. usahlala Sengisho futhi ukuthi sesihlukene. Ake ngisho kanjani sesihlukene. Hawu sekuyilokho futhi senihlukene akusekho kutheni uyabona lo muntu la ukuthi ngoba akwazi ukudlala ngaye inkomo lo muntu ngamtshela engakamloboli ukuthi mfowethu ayikho intombi ongayithatha ngapha kama nihlukene ulobolile inkomo ziyabuya yini Hayi azibuyi. ziyabuya uma ukuthi kubhede unkosikazi ziyazibuye wadlala ngaye inkomo ngamtshela kwaukhona ingane endaweni ayimi kahle ngithi leyana mfowethu nabantu basho ukuthi ngiyafanana wayekhule nayo ekhulethanana nabo i-right wathatha le gane le wathatha le ngane wezegoli Manje mfowethu wena uyangikhethela kumele ungikhethele wena ukuthi mina angithathe bani ngiyeke bani. Masingafocus kuleyo mfazi asifocus kunayo inqegithi la ukuthi wena usubuyile ekhaya sifuna ukudayisa izinto manje uba nodayisa izinto uba nodayisa izinto uba nodayisa awusebenzi 10 years awusebenzi uba nodayisa izinto ubani kade udayisa izinto manje nguye hayi mfowethu kahle mfowethu usukhuluma iphutha mfowethu usukhuluma iphutha usungenza umuntu omubi ebantwini ungibizele lokho abaka TV mfowethu hayi ungangenza umuntu orong mfowethu akanqeni ukuthi hayi ungangenza umuntu orong mfowethu ebantwini ungangenza umuntu orong ungangenza umuntu orong ebantwini ethe yini into engathengiswa la ekhaya into ufuna ukuphuza ukuthi into engathengiswa ithi mina la ekhaya phela sikho isitolo ayikho into ezothengiswa ayikho lento ayikhulumayo mfowethu ukhuluma iphutha uyabona masingathengisa inkomo e1 sithenge ngayo imbuzi umfowethu into eyinkinga kuye inkinga ukuthi ngoba sengibuyile emene ekhaya befuna ukuphatha kahle kahle befuna ukuthi ukuphathele wena kanti mayingenamali ethengisa imbuzi angisho ukuthi ngizophatha kodwa njengomuntu omdala wena yabona wena awunasandla sokuphatha sonesandla sokuphatha ngoba umfazi akahambanga musi ngabe uhle kahle la uhleli khona umuzi wawushiwile izindlu ivukile amandla apha izindlu ivukile amandla akho amandla kabani yabona kuthiwa wena amandla kababa lawo amandla kababa kuba phela amandla kababa lawo ubaba wavusa lwa muzi lo sewona ukababa mamela akanamuzi umfowethu akanawo umuzi nawo unawo umuzi umuntu onomuzi ubaba umthetho wesiZulu uthi mangimdala ekhaya umuntu omdala inhloko yomuzi ubaba mangabe ehambile eshiyile umuzi wami bonke laba balandelayo kumele bephume imizi yabo umuzi wakho umdala yebo yimi kumele ngisale la wayo kanti hayi baba yimi kumele ngisale la kulomuzi umthetho usho njalo hayi umthetho usho njalo umthetho usho njalo kodwa phela hayi phela ukuthi usungazihambe 10 years okay siyavuma kumthetho lo usho kodwa ukuthi usungazihambe 10 years bese uyabuya uzolawula nangumuntu kade ebheka umuzi usufuna lo muntu isehlule uphuza notshwala phambi kwengane yena cha bengifika hayi ukuthi ngabethe nezi bengifika ekhaya kodwa ngingawula umuntu nje othi ake sizoba fena ukuthi yini ayifisayo njengamanje from kuwena okungcono singalokhu uyabona sizwe sikhamba ngoba phela siyabona ukuthi kuhamba isikhathi la nawe uyalo nani into enhlabana ngamagama bafu funani baba into engayisho kubafu bafo indlu 2 room lo yana ongasesangweni vele wena omdala kumele uhlale eduze kwesibaya ngizonika wena uzohlala kuwo lo 2 room ongasesangweni then ndlo 8 room enkulu izohlala mina nezingane ngoba wena izingane wena uhlale e8 room wena mina ngihlale e2 room wena uzoza endlini enkulu ufike uphelele ekitchen kuphela ngoba kula sizohlangana khona nawe cha ngivumi mina mfowethu le akaya angivumi wena impilo yakho okay wena ufunani angivumi mina uvuma cha mina ngithi hayi umfowethu uma uthi kanjani ngicela ukuthi ephume inxiwa lakhe eyokwakha lazo ngithi uyambona engishiye mina ufuna ungena endlini enkulu engishiye mina nomuzi owashiye nomuzi bukuphi ola lo ngade ezokushiya nomuzi cha umuzi kababa phela ushiye nayo babakhe nje kodwa umthetho uthi akaphume eyokwakha ngaphandle inxiwa lakhe wena umthetho nezingane zakhe nomfazi wona wakho umthetho awusho ukuthi okababa ayigceke yes izindlu zayiwile lezo wayishiya nawe ubona ukuthi thatha izindlu zakho ke mfowethu uhambe nazo ushiye igceke kababa ke mina ngizohlala ngakha la hayibo uzothatha nje izindlu uhambe nazo uzobona phela ngithi uthi ukababa igceke izindlu ezakhe usho akathatha izindlu eshiya igceke kababa uzoqala phansi uzakhele wena uzoqala phansi mina ngizakhele imfuyo futhi imfuyo ayishiya phela kababa kwakhe funa mina ngiphume akahambe yongakhela umuzi then ngizophuma mina mase wakhile lo muzi ngimshiyeke kulo ngoba ngiyambona ngathi unamandla okwakhe yabona ufisa kuyini ayifisa okunye ake compromise yini mhlambe sifisa si right angamsani nale angamsani ne solution right yena mayetha ngiphume ekhaya uthi angiphume ngiphi ngoba umuzi wakhiwe yini ubengekho yabona okay imako ngiyakuzwa ke so sakho sithi wena
awumkhiphe ekhaya uthi akahlele ku 2 room lo ngase ngeke mfowethu ngiyohlala ku 2 room mina wena uhlale ku 8 room mama angeke hawu ndoda Angeke, mama angivumi. mkhipha wena umothi aphume ekhaya wena uyamlahla yena ngcona akakulahla usihlala ekhaya ku 2 room yena cha yini engahlali ku 2 room mina ngiyohlala ku 8 room Kanjani? yini engahlali ku 2 room mina ngihlale ku kanjani ke zakhelo wakho 80 ke ngoba nalokho kusokukhulisa umuzi yakho ethu wakho eceleni ke kuma ngokuthi awufuni 2 room cha emzini wababa sengifuna ukuba ngedwa nje kahle awuyeni bo ngibona unjani sengifuna ukuba ngedwa nje ngeke emzini phela kababa kodwa bafethu no sengifuna ukuba ngedwa wena nje ngicela mfowethu uthathe izingane zakho uthathe yonke into ungikhulule emzini kababa ngizosala mina ngibona kenze kanjani leyo ngeke izisebenza kithi niwuzalo kahle hle gcine niwuzalo phela yebo noma kunjalo suzalo kodwa nje bengicela nje ngomoya wesonto lana siyahlukanisa umusa recotala se reunite la kahle ngeke sivumele nathi le ukuthi uyamkhipha le akusasi reconciliation le akusasi reunite lokho hayi impela mina bengicela kanjalo ukuthi akezama ukukhulumisana ngendlela erayithi Engishayise ngomoya. because ubafo lo akaxoshi wena uyamxosha kushuthi wena kahle kahle umshovu wenkani Kushuthi- hayi ukuthi ngoba Ngoba ungiphethe kuloya muzi ungiphethe nina njengozalo ngabe neba ama brothers njengozalo ethi umfana omncane lo na mfisela izinto ezinhle umfowethu akakhetha okukodwa ke ngizophuma endlini enkulu ungene ngiyeko encane kodwa akavume ukuthi umthetho usazoqhubeka ushawe yini cha angivumi mina mfowethu leyo kushaya umthetho angivumi wena Angivumi. yini ozoyivuma hayi angivumi mina mfowethu hayi angivumi angivumi leyo ukuthi eshaya umthetho yena ngimdala mina Okay. yimi omdala yimi kahle obhekile ikhaya Yebo ngicela understand bungekho wena ekhaya kodwa awunika ama credits lo muntu lokuthi wena bungekho all along for 10 years ungekho yena esalebhe ekhaya lela khaya limile uye masubuya suthi akaphume ahambe lime kanjani mfowethu ngoba Uyamlahla lo muntu izindlu ngiyacabanga ukuthi izindlu lezi ezinye zazekhona mhlawumbe yena wakhe leyo nje yodwa usethi uvusa ikhaya ngoba kanti wena washiya kunjani kanti wena hayi ngashiya nje kukahle yonke into ku 8 room wawukhona u-edroom yebo wawukhona usuku lo ngasesangweni wakhe ubani hayi uThurum lo sesangweni wawungekho sengenzeka ubwakhiwe uyena manje usuthi akaye khona esapho yambona nje le ndlu le ewu-8 room wayishiye iwu-5 room yalulwa yimi ngiyikhanda makamero ngenzela iy'ngane ngoba sey'khulile iy'ngane zabafana wabonisana nami akazange engifonele ngitshethi futhi asibonisane ukuthi ubonisane ukuphosolakala kuncane uhambe nomfazi wena uphila tepo la ukhona umfazi wasengahamba waqala manje wakhumbula emuva kahle kahle baba wena ngabe wena ushala lo muntu izandla nika lo muntu ama credits lo muntu lo ngabe uyamhlonipha ukuthi lela khaya limile hayi angihloniphi umuntu mfowethu wahlonipha umuntu awuceli kumuntu hayi nokuthi ngihloniphe yena kuqala kuyimanga nawe ngimhlonipha uyokuhlonipha hayi akakhomba ukuhlonipha mase ngishayela umthetho akakhomba ukungihlonipha menzela umusa ngithi akangene endlini enkulu uphume ngiyohlala kwencane ngoba ngiyazi ukuthi yona le ncane ngizoyikhulisa futhi uyokhulisa futhi cha mangangena endlini enkulu kulo 8 room bese yena eyohlala ku 2 room akunankinga kodwa umthetho usazoshaya yini ngabe siqedile mangabi kanjalo akangene ku 2 room yena lapha ngasesangweni mina ngizohlala la ku 8 room la yimi kodwa saphethe njengamanje indaba singathi umthetho awushaya umuntu niyabonisana as ama brothers ngoba seseleni navele nibothana ngezo impilo iqhubeka ivright ephambili manje yena ungishayela umthetho ke kodwa ungishayela umthetho la ngekwazi ukusana naye ungishayela umthetho cha no ungakhona nina musana no 2 musana ba ne pride no 2 yabo wena ngiyakubona ngcono no right uyazama ukuzehlisa inani wena bafu ungabi ne pride nawe ngoba wena bungekho le longo bungenalutho nanani ubafu ibambe ekhaya bengiphanda futhi hayi ngoba benginalutho bengiphanda bengizama nami ngiphanda okay usifice egembula la ngimfice egembula la bengiphanda nami indlela yokuphanda yakho la indlela yokuphanda le ngimfice lapha yagembula yonke leminyaka ngimfice la top indlela bengiphanda ngayo nami le ayikho indlela bengizoyenza indlela bengiphanda ngayo indlela okay ayikho indlela uyapha nogembula sali ke ngoba futhi afuna ukukhuluma kunye ukuthi uthini eziphantela yena yedwa cha ngiphantane ngane zami phela mfowethu angithi nginezingane ngizele ingane zakho uhambe nomama ushilo bafathi uhambe nomfazi ubuye uwedwa ya kodwa ngizolanda phela kodwa into engahluphileyo angithi ngisazolanda phela ayihluphi phela leyo umuzi uyanaka lo muntu awushiya nomuzi ungabili ubiyiwe lentweni inkinga ngempela hayi babukeli nani ngifuna ama commenteni lapho uba afune unezinye ifiso la nalo uthi akaphume lo uthi akanga ayi kuningi ongcono ngamane sifaka ucingo kwesewudabule phakathi ngeke kulunge lapho noqhatha nezidlozi lapho ibala alidawula phakathi manje idabule phakathi sesesiba ngesodwa futhi uthi akangifuni hayi amfuni akangishayise ngomoya mfowethu ngeke ngithi ngishayise ngomoya lapha negcikeni kababa ngiyacela hayi lento lena hayi babukeli ngeke kuyafiwa la hayi babukeli
angazi nawuzobe i-comment yakho cause lezi zinto ezenzeka ngapha nangapha uzinzima kakhulu bafethu ayingeke. Hayi mina mfowethu hayi. Angazi kodwa nje benginankinga mina nomfowethu. Benginankinga. Kodwa manje masimxosha nawe uthi akaphuma inkinga phela leyo naye uyena uthi akafuna masimkhipha nezindlela iminyaka endle seniba ngihlale endlini. Bengasho ukuthi kahle kahle ngenza ukuthi ngiyafisa ukuthi njengoba kumfowethu kube nozwano olukhona. Ya, usuyabuya kuma-senses wakho manje. Ya kube nozwano olukhona kodwa mangabe naye ezoba nozwano kimi. No alikho uzwana lizoba khona la ngiyabona mina. Usungasikhohlisa nje manje ngoba ufuna angazi ngathi ufunani. Usungasikhohlisa uyamuza ukuthini? Ya yena ngoba umfowethu cishe ngimthembe kodwa futhi angimthembi. Awumthembi. Ya mina mfowethu ngicela ungithembe. Kodwa nje into kwini? into engasiza. Angithembe ngikho konke nje ukuthi cha. Into engasiza ukuthi yena Ngiseyiyo angabuyisi umfazi wakhe lo ahamba naye. Umfazi ngeke asabuya. Kuyafana umfazi umshile ngeke asabuya vele. Umfazi uzobuya umfazi. Ngithi yambona. Wena. Yazi mina ngicabanga ngoba make wabuya lo mfazi vele bazongikhipha la ekhaya. Umfazi uzobuya ma ukuthi akasabuyi ngizothatha omunye phela mfowethu abafazi baningi. Ngizothatha omunye ngilanda izingane zami nje impilo iqhubeka. Hayi lo daba leni babukele. Sina iziproject nathi TV reality show. Ngiyacanga le story salaba ngeke siphelele la. I-solution ngeke sithole njengoba sila because i-solution esingathi ikhipha sila ngeke ngabe ukukhohlisa nina because nabo babe ngathi nabo baya reconcile njengamanje ngabe sikhohlisa nina as a project TV reality show sizodinga ama rights wabo laba sihambe nabameli siye court silungise indaba yabo umuntu mhlawumbe angazi bazoba nama-shares or kube sidecide court nabameli ukuthi bathini ngale because le ndaba inkulu vele lana kuzwana kahle kahle la nomuntu ufuna into zakhe ufuna ukushaya umthetho nani so decide court nabameli ukuthi kuhamba kanjani nje manje sizobathatha sihambe nabo then mina as a project TV radio show mina ke ne-team lami so lesihambile yonke le case siphele sibona ukuhamba kanjani izinsizwa ngithi ngiyezwa ngoba ngesiqede sikanje le ya ukuthi lokho kuzosisiza singajabula ngoba manje la singathi yebo ni right ukunyamalela kwethu isiqhubeke inkinga kanti into masinamaphepha nani kulile ukuthi umuntu abe nehawu lokuzivikela ukuthi hayibo amaphepha athi laphansi sasayina sathi abameli bathi uzovuna mina vele umthetho ngoba yimi nje kahle kahle vele uzovuna wena umthetho okuyena ophethe umuzi apha lapha sobe sisamba legal lapha legal wise umthetho ngeke usho khona nanokuthi izinto ezikhokhelwe yimina nami ngeke ngivume ukuthi umthethweni womunye umuntu uzoyithatha ngabona ngama-shares ukuthi kuthiwani kodwa manifika lena ke because uningi ningakuluza maningeza ukuhlala intweni e-right kuyona ngqo yabo impela mfowethu so nina yena vikelani ikhaya processani ikhaya nina yes mprotect nesithunzi sene zama brothers ningafiki le masisile emakhoneni bese niyala because phela mina lapha yimo omdala ophethe amamdala uzoza ngecourt uthi umdala yabona court uthi umdala uzongenza ubaba omubi einganeni hayi umdala ngithi uzobona ecourt uthi umdala yini iphepha lingo ukuthi umdala iphepha hayi nentothu umuzi uthi wakho uza ngokuthi ngoba eyinkosana hayi akusiwakho umuzi okubhaliwe umuzi wabana akusiwakho umuzi wabazali ngeke usecourt umuzi wami bhalana uthi umuzi wami ayikhothele umuzi wakho ngani kusebenza itayitela yes namaphepha asali ukuthi kwathiwani ngamaphepha asihambani secourt Mzansi South Africa kani nele siphetha ngokuthi nabameli nazo lensizwa siyecourt siqedele udaba labo khona ngoba njengamanje hayi ngeke siqede kwananje ngeke niliqede kodwa ama-comment nawo angaliqeda ngicela ke sihlangane kwi-episode elandelayo nensizwa ngicela nibe ni-subscribe lapho ni-share ni-comment seninga-like-ke manje seninga-share-ke manje ni-comment-ke sizidabule naba kanjani so la nami ngisazobe ngi-process ne-team yami nalezi insizwa lezi mhlawumbe ama-comments angangisiza ngoba le daba kusidabule ungaphela nje overnight sazoqhubeka cela sihlangane kwi-episode elandelayo mabutho wenu layo danko